Mayibongwe inkosi. Ibandla mayibongwe inkosi. Siza ekupheleni ngalesi sikhathi kwalenkonzo ekhethekile, isixazululo sokugcina kule nkonzo. NoJesu uzoba isixazululo sokugcina empilweni yakho. Ngenkathi uJesu esebekile kithina, uzile ukuba azoxazulula inkinga zethu. Ngifuna ukuthi lelo gama amen igama elikhethekile, akusilo nje igama elijwayelekile, futhi linikeziwe ukuba siphendule ezithembisweni zikaNkulunkulu eziyisimanga. Uma ngabe sithi amen, akusikho nje ukuthi sidumaze uNkulunkulu, simdicilele phansi, sibukele phansi uNkulunkulu, sibukele phansi uNkulunkulu, sibe nendlela yethu. Asithathi igama elikhethekile silenze into yesidlalo, kufana nokuhlambalaza. Uma ngabe uzothi amen, fanele usho lo amen ngokwazi ukuthi lokhu kukhethekile, futhi awukusebenzisi leli gama njengomuntu odakiwe besebenzisa amagama enkolo ngoba badakiwe. Amen. uNkulunkulu akubusise igama elikhethekile. Kuzoba khona u-amen empilweni yakho, ukugcwaliseka empilweni yakho. Hhayi kuphela namhlanje, kufanele ube nokubekezela. Ngabe ukhona ubhuti obekezelayo, ngabe ukhona yini usisi obekezelayo, uzobekezela. Ngoba siyafinyelela esiphethweni ekupheleni kwenkonzo, futhi noNkulunkulu elokhu ekhuluma kithi, afuna ukukwenza kithi, asithembisa kona. Uyaguqula manje uthi, ilokhu engulindele kuwena. Akufanele sifane nabantwana ukuthi uma ngabe sithola bese siyajabula, sithokoze. Bese uma ngabe ubaba nomama bethi, manje mntanami, manje ndodakazi yami, funda ukupha. Bese indodana noma indodakazi ingajabuli, ithi hhayi ngifuna ukunikwa kuphela, ngifuna ukunikwa, angifuni ukupha. Lokho ngeke kuze kube kuhle. Singabantwana abathembekile bakaNkulunkulu, nanamhlanje ebusuku sizobheka izwi likaNkulunkulu, sibone ukuthi yini ayifunayo kuwe, nalokho akulindele kimi, ukholo lokuqala nothando lokuqala. uNkulunkulu wakudala, umntwana olalelayo. Baba, siyakubonga namhlanje, siza kulesi sikhathi manje ukuba wambule inhliziyo yakho nengqondo yakho kithi, ukuthi yini okufanele sinikele kuwe. Ngothando lwethu lokuqala nokholo lwethu lokuqala, siyakunxusa Nkosi ukuthi impilo zethu, inhliziyo zethu, umphefumulo wethu nengqondo yethu izohambisana nezwi lakho ngegama likaJesu. Konke okwenzile, konke osinike kona, nalokho osibonelele ngakho, sifuna ukuba nethuba lokuba siphendule kuwe, sinikele ubuthina ngaphandle kokuzigcina kuwe. Siyanxusa namhlanje, sizoba abantwana abanjalo ngegama likaJesu.
okufunwa uwe angeke kuze kungabonakali kithi, nokubambelela kuwe kithi kuko konke esinakho angeke kuze kuhambe kungabonakali ngegama likaJesu. Yiba nendlela yakho, yiba nentando yakho, wenze izwi lakho ligxile kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Sizothola ukholo lokuqala, sizolubuyisela kuwena. Sizothola uthando lokuqala, sizolubuyisela kuwe. Sizothola isivumelwano sokuqala, sizosibuyisela kuwena. Sizokhumbula ukuzinikela kokuqala ngenkathi siza okokuqala embusweni, sizokubuyisela kuwe. Khuluma Nkosi, njengamadodana namadodakazi akho nezinceku zakho zilalele. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Siza kwisambulo isahluko 2, sifunda uverse 4 noverse 5. Isambulo isahluko 2, uverse 4 noverse 5. Kanjalo nginokuthize ngokuba ulishiyile uthando lwakho lokuqala. Nangu uNkulunkulu, nayi inkosi yethu, nangu umholi wethu, nayi umlobokazi ukhuluma nebandla e-Efesu. Ngokululela kithi ukhuluma nathi sonke uthi, ngiyawazi umsebenzi wakho, ngiyakwazi ukusebenza kwakho, ngiyakwazi ukukhuthalela kwakho, ngiyakwazi ukukholwa kwakho, ngiyakwazi ukukhola kwakho, ngiyakwazi izimfundiso zakho entweni encane, kodwa nginokuncane enginakho maqondana nawe. Uma ngabe kukhona ibandla elifana nebandla lase-Efesu lana namhlanje, ibandla iDeeper Life, ngoba asilifuni isifundiso samanga, ngoba siyamkhonza uNkulunkulu, senza konke okusemandleni, sithi kuphela okuhle okufanele uNkulunkulu. Sikholwa insindiso yangempela, ukuthi uJesu ungumsindisi, ukuthi uJesu uyinkosi. Siyakholwa ebungcweleni, ngaphandle kwabo akekho umuntu oyakubona uNkulunkulu. Siyakholelwa kuMoya oNgcwele, kuBaba, kwindodana, kuMoya oNgcwele, kubuthathu obungcwele. Kodwa uNkulunkulu uyafika kithi, uyasibheka ngabanye, abheke indlela esikhuleka ngayo, abheke lokhu esikucelayo, abheke lokhu kuyintshisekelo kithi, athi niyazi yini, noma ngabe ninjalo nginokuthize maqondana nani, ngoba nilishiyile uthando lwenu lokuqala. Verse 5, khumbulani kanjalo lapho niwe khona, bese niyaphenduka nenze imisebenzi yokuqala. Letha ubufakazi, letha imiphumela yothando lwakho lakuqala. Phenduka, hlola impilo yakho, hlola ukuzinikela kwakho, hlola ubufakazi bakho, wenze imisebenzi yokuqala. Uma kungenjalo, ngizoza masinyane, ngizosusa isibani sakho endaweni yaso uma ungaphenduki. Abaningi bethu lana kuleli bandla bacabanga ukuthi sibambelele esifundisweni seqiniso. Uma ngabe sibambelele siza njalo enkonzweni, uma ngabe senza yonke into ekufanele nesazi ukuthi fanele siyenze, sifake ichashaza, sidwebele wonke uhlamvu, ngaphandle kokukhumbula uthando lokuqala,
ebesinalo ekuqaleni sicabanga ukuthi yonke into ilungile. Manje uthi emva kothando lokuqala, ngifuna uthando lokuqala, ngifuna ukubonakaliswa kothando lokuqala. Ngilinde uma ngabe ngingaluboni, ngizosusa isibani endaweni yaso. Buka uTimothewu wokuqala, isahluko 5, sifunda uverse 12. uTimothewu wokuqala, isahluko 5, uverse 12. Uverse 12 uthi, lowo ngoba bashiya uthando, ukholo lwabo lokuqala, bashiya ukholo lwabo lokuqala, ukwethemba kwabo kokuqala, ukuthemba kwabo kokuqala kimi, bakulahla lokho. Imisebenzi yaqhubeka njengenjwayelo, isifundiso sigciniwe, iBhayibheli eligcwele siyaliphatha, kodwa uthi kukhona okuthize engikubonayo. Uma ngabe ngibuka okwedlule, ukukholwa obunakho, ukwethemba obunakho, isibindi obunaso kimi, ngangingowokuqala. Uma ngabe kukhona inkinga ngaphambilini, kukhona ukuhlushwa ngaphambilini, wawucabanga ngesisombululo. Igama lami kwakuyigama lokuqala olikhumbulayo, wawunokukholwa kimi, wawuthi inkosi isesihlalweni, uthi inkosi izokwenza, uthi inkosi izosunduza intaba zami, uthi zonke izitha zami ezingihlekayo manje zizohleka, zizophinde zihleke olunye uhleko, ngoba ngiyazi ukuthi uJesu uzoxazulula inkinga yami. Ngangingowokuqala empilweni yakho, wawunokhola olunganyakaziseki, kodwa manje iy'nkinga mazifika, manje iy'nkinga zivuka, angisesiye owokuqala ucabanga ngaye, usushiyile ukholo lwakho lokuqala. Uthi buka lo verse 12, benokulahlwa, benokujeziswa, ngoba bachithile ukukholwa kwabo kokuqala. Uma ngabe sizoma noNkulunkulu futhi sizojabulisa inkosi, ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngoba loyo oza kuNkulunkulu makakholwe ukuthi yena futhi ungumvuzisi walabo abamfuna ngokuphelele. KumaHebheru isahluko 11 sifunda uverse 6, kepha ngaphandle kokukholwa, ukholo lokuqala, kepha ngaphandle kokholo akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba yena ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa, akusiko into efanekisayo. Akusiko ukuthi ngiyakholwa izifundiso, ngiyakholwa iBhayibheli, ngingowe-Deeper Life, ngiyamlandela uNkulunkulu, yonke into abangitshela yona ngiyayilandela, lonke uhlelo noma zonke iy'nkonzo ngiyakuzo, yonke ibandla noma iy'nkonzo ngiba khona, ngiwumsebenzi, ngiwumholi. Ukukholwa, ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa. Hhayi kuphela ukuthi umfundisi uzongikholelwa manje siyahamba, hhayi ukuthi okhulekayo uzongikholelwa. Ilokho abantu abaningi abakwenzayo. Wonke umuntu oza kuNkulunkulu umele yena ukukholwa. Fanele sibe naloko kukholwa kokuqala ukuthi uNkulunkulu
Ukuxhumana kwethu kokuqala uma ngabe kunenkinga, uma ngabe kunobunzima, uma ngabe kunokuhlushwa, into yokuqala akusiko ukuthi ukhonone. Into yokuqala akusiko ukuthi ubalise, into yokuqala akusiko ukuthi ugxeke, into yokuqala akusiko ukuthi ulwe, into yokuqala akusiko ukuthi sifune ukuthi kwenziwe intando yethu, into yokuqala ukuthi sibheke uNkulunkulu ngoba uyena umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Uthi kodwa ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka. Ukumthokozisa ngokuba ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzisi walabo abamfunayo, hhayi abantu abakhokhela umprofethi ukuba afune ubuso bukaNkulunkulu abafunela bona, hhayi abantu abakhokhela umholi ukuba azile ukudla abakhulekele afune ubuso bukaNkulunkulu efunela bona, kodwa bagcina lokuxhumana noNkulunkulu. Bonke bagcina ukukholwa kokuqala bafuna ubuso bukaNkulunkulu ngokwabo, ukholo lokuqala nothando lokuqala lukaJesu. Izintathu izinto esiyibhekayo kokuqala, ukubuyekeza ukholo lokuqala kumkhwekazi wethu ofanele. Ungumkhwekazi, ungumkhwekazi, uyikhanda, ungumboneleli, unguye ophelele ebandleni. Njengoba unkosikazi ezothemba ngokuphelele, ezoba nokholo oluphelele kumyeni, kanjalo wonke umntwana kaNkulunkulu, ibandla kufanele libe nokholo oluphelele kumkhwenyana. Uma ngabe lokukholwa kungekho, uma ngabe lokokwethemba kungekho, uma ngabe lolo kholo lungekho, inhliziyo yalowo nkosikazi ikomunye owesilisa, inhliziyo yalo mzalwane ikwenye into, ikwenye isisombululo. Uma ngabe sizothemba uNkulunkulu kumele sibuyekeze, kumele sivuselele, kumele sithole ukholo lwethu lokuqala, iphuzu lokuqala, ukubuyekeza ukholo lokuqala kumkhwenyana wethu ofanelekile. Okwesibili, ukubuyisa uthando lokuqala, ukubuyisa uthando lokuqala lomlobokazi olindile, lomlobokazi olindile. Ubaba, umkhwenyana, umkhwekazi ohambile ibanga elide, ngaso sonke isikhathi engekho umkhwenyana, unkosikazi inhliziyo yakhe ikanye nomkhwenyana, uyambiza noma uyamfonela ngocingo, futhi naye uyafona ngocingo. Ubaba uKristu ungumkhwenyana, ushiyile umlobokazi lana ngaso sonke isikhathi umkhwenyana engekho ukuba asithulele umbuso. Umlobokazi lana, ibandla lana ngaso sonke isikhathi liyakhuluma naye, ngaso sonke isikhathi limbuza imibuzo, ngaso sonke isikhathi lixhumana kanye naye, ngaso sonke isikhathi likhuleka kuye, ngaso sonke isikhathi umkhwenyana uKristu uthumela impendulo. Uma ngabe lolo thando luphela kukhona okungalungile, ngoba umkhwenyana uhambile uye kude, bese owesifazane umakoti ebese ekhombisa ukuthanda amanye amadoda, kukhona inkinga. Uma ngabe umyeni eshaya ucingo bese unkosikazi engaliphikhi ucingo, engalithathi ucingo, uma ngabe ezothokoza athokoze ejabule, ejabulele ngaphandle kokukhuluma nomyeni wakhe okude, kukhona into engalungile. Uthando lokuqala
luyaphela, kodwa uNkulunkulu ulindele ukuthi ngoba ukholo lokuqala lulapho nothando lokuqala lalo mlobokazi olindile kufanele lube khona. Iphuzu lokuqala ukubonisa ukungeniswa kokuqala komzalwane ozimisele. Ukubonisa komzalwane ozimisele, ukuzimisela ukuthi ubonakalise, ukuthi uthokoze, ukuthi uKristu wathokoza ekuzinikeleni, ukuba adlule konke ubunzima ukuze abe nomqhele phezu kwakhe, ukuze abethelwe esandleni, abethelwe enyaweni, wathwala konke lokho ekuthwalela wena. Wayethanda lokho ngaphambi kokuba wazi yena, wazi igama lakhe, ufunde iBhayibheli, mhlampe ube nensindiso ngenkathi ungakaziwa useyisoni. Yena wayezimisele ukuba akhokhe inani elikhulu wonke umuntu angalikhokhe ukuze athenge leso sigqila. Manje ngoba esekuthengile, manje ngoba esekuthengile, kukhona into ezokhombisa ukutusa kwakho. Kukhona into ezokhombisa ukuthi uyabonga uthando lwakhe kuwe. Lokho uzoba nalelo gama ukuzimisela empilweni yakho, ukuthi uyazimisela ekuzinikeleni ngenkathi umazi uKristu okokuqala ubuyekeza, ukubonisa ukungeniswa kokuqala komzalwane ozimisele. Uzozimisela. Iphuzu lokuqala ukubuyekeza ukholo lokuqala kumyeni wethu ofanelekile. Ngifundile ngaphambilini ukuthi ngifunde kumaHebheru isahluko 11 uvesi 6. Kepha ngaphandle kokukholwa ungaba nazo ezinye izinto, ikhono, ukukwazi, ukusebenza, uyagijima, uye lapha nalaphana, uyazama ukulandela ukholo, kodwa noma ngabe yini oyenzayo, noma ngabe ugijima kangakanani, noma ngabe yini oyinikelayo, isikhathi sakho, ikhono lakho, imali yakho, yonke into onayo, uze unikela ngisho umzimba wakho ukuba ushiswe, ngaphandle kokukholwa kunzima ukumthokozisa. Ngokuba loyo ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa, into efanele. Imisebenzi ngeke ize isuse ukukholwa kuNkulunkulu, ikhono ngeke lize lisuse ukukholwa kuNkulunkulu. Ukwazi ekhanda angeke ususe ukukholwa kuNkulunkulu. Kumele akholwe ukuthi yena unguye lokhu ayeyikho, unguye lokhu ayohlale eyikho, unguye izolo namhlanje nengunaphakade, akakashintshi. Uma ngabe ukholo lwethu lukuye lungashintshi, kufanele sikholwe ukuthi unguye futhi ungumvuzisi. Akamsabi uNkulunkulu ngendlela yobugqila. Uma ngabe ngisondela kuNkulunkulu, uzosusa okuthize empilweni yami, uzothatha okuthize empilweni yami, uzongicisha into ethize. Manje bayesaba ukuba bazinikele kuNkulunkulu, bayesaba ukuba babe nokholo oluphelele, ukholo oluphelele kuNkulunkulu. Uthi kufanele akholwe ukuthi yena uyilokhu athi ayikho, futhi ungumvuzisi walabo abamfunayo ngokuphelele. Buka kwabase-Efesu isahluko 4, ukholo lokuqala lolo uNkulunkulu aludingayo kithi. Uthi
angeke ajabule ngathi uma ngabe sihlehlele emuva okholweni lethu silokhu siletha umsebenzi ongenalutho, umsebenzi ongenakholo, senza yonke into esiyenzayo ngoba yonke into esiyenzayo nabo bayayenza ezweni. Isibonelo ukuthi ngiyashumayela njengamanje ukukhulunywa eshashalazini bayakwenza lokho ezweni. Manje ngisebenzisa zonke lezi zinsimbi ukuba zithathe iphimbo lami zilethe kuwena. Kunabazalwane abathembekile ukuba benze lokho ukuthi kwenzeke, basebenzisa zonke lezi zinsimbi ngisho nasezweni bayayiqeqesha. Basebenzisa i-inthanethi ukuba sisakaze, sibonise iy'ntshumayelo zethu kuzo zonke izindawo, nabo ezweni bayakusebenzisa lokho. Singasebenzisa zonke lezi zinto, singakhonza uNkulunkulu, singaletha ukusebenza okuthembekile kuNkulunkulu njengoba benza ezweni, ngaphandle kokuba nokholo oluphelele kuNkulunkulu. Buka kwabase-Efesi isahluko 4 sifunda uvesi 13. Buka injongo kaNkulunkulu, buka intshisekelo kaNkulunkulu, intshisekelo yomyeni wethu, intshisekelo yenhloko yebandla, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. Abantwana abakholwayo, abesilisa nabesifazane abakholwayo, abafana namantombazane abasha abakholwayo, sonke size sifinyele ebunyeni bokukholwa. Bathi labo bantwana bangaba nokholo kanjani njengoba nathi sinokholo? Labo bantwana bayaphefumula njengoba thina badala siphefumula. Labo abasha bayaphefumula njengoba abadala bephefumula. Abekho kulabo abancane abangavala amakhala abo ukuze bangaphefumuli. Bayazi ukuthi leyo nto iwumsuka noma isizinda sokuphila. Uma ngabe kukhona into efuna ukuvimba ukuphefumula kwabo, bathi cha cha, baphume kuleyo ndaba. Uma ngabe bephefumula njengoba siphefumula, bephuza amanzi njengoba siphuza amanzi, behamba njengoba sihamba, bezivivinya njengoba sizivivinya, benza okufanele ukuba bazigcine bephila ngokwenyama, kuthi size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, uthi esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaNkulunkulu. Ileyo njongo, ilokho akufunayo. Akafuni ukuba sihlehlele emuva sithi angeke ngize ngibe nalo lolo hlobo lokholwa uNkulunkulu. Nginokholo olukhulu kulomlisa, nginokholo olukhulu kumshayeli wethilakhi, nginokholo olukhulu kulabo bantu abenza ukudla emakethe, nginokholo olukhulu kulabo bantu abanginikeza ukudla lapha ethini. Nginokholo olukhulu kodwa anginalo ukholo olufana nalolo kuNkulunkulu. Ufuna ukuba simthembe ngokuphelele, siphile ngokukholwa. Uma ngabe uya ehhovisini, uyazi ukuthi uma ufika esangweni, uyazi ukuthi lizovuleka, ukungabazi lokho. Uma ungena emotweni, umshayeli wakhe athi uzokusa endaweni ethize, utshele umshayeli wathi ngithi ngiya lapha, unaloko kukholwa okuphelele. Uma ngabe ejika lapha ejika laphana ukuba abalekele isixuku, awusabi, awunakusola. Awusho ukuthi uyakuphi, angiyazi le ndlela. Noma ungayazi leyo ndlela, uyamethemba ukuthi yena mshayeli wakho uyayazi indlela. Uma ngabe uthemba ukuthi uJesu uyayazi indlela, ukuthi noma ngabe iyiphi indlela ahamba ngayo, ingaba yintsha, kungenzeka ukuthi awukaze wahamba ngaleyo ndlela, mhlampe awuyazi ngisho
isixazululo sakule nkinga, kodwa uJesu uhamba ngaleyo ndlela njengoba wethemba abantu. Njengoba uthemba abantu abasebenza nawe nabakusebenzelayo, njengoba uthemba abaqashi bakho nalabaqashiwe, kanjalo uzothemba umyeni ngokuphelele, ngokujabula, ngaphandle kokuthi uthi usho izwi lokusaba, uzomethemba, ngizomethemba. Buka uverse 23 wakuleso sahluko, bazivuselela emoyeni wengqondo yenu, nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu. Sikhuluma ngongqondo yakho maqondana nomyeni. Kunabayeni namakhosikazi abathi ngesinye isikhathi bazothatha umzuzu, kungaba usuku olulodwa, kungaba insuku ey'ntathu, bazohlala ndawonye babuyekeze ukuthi bathandana kangakanani. Kusukela ngosuku lokuqala behlangana, bavuselele uthando, umlilo walolo thando. Bathi sekuyaphela lolo thando, bathi hayi sekunemalahle, bathi akwesikhulume. Ukhuluma nsuku zonke ekuseni nokukhuluma ebusuku, kusho ukuthi akuvuseleli uthando lethu, abenzi okubi, bayabona ukuthi bayathembana ngaphandle kongabaza, banokholo ngaphandle, bayathandana ngaphandle kwezinto ezivimbayo. Bathi lolo thando seliyaphela, bathathe isikhathi bayibuze ukuthi yini oyiqaphelayo, sithando, ukuthi uthando lwami kuwe ukuthi selehlile. Ingayiphi indlela oqaphele ngawo ukuthi angisakunikezi isikhathi ngendlela engangunikeza ngayo ngenkathi babuza leyo mbuzo komunye nomunye, baphinde bazinikele komunye nomunye, baphume kuloko kuzila, babuyele, baphume benokuqonda okusha, nokuthemba, nesibindi, nokholo, nokuvikela omunye nomunye, nothando. Ilokho uNkulunkulu akushoyo. Babuyisele, bavuselelwe emqondweni wethu ukuthi umqondo wakho uKristu uyayibona inhliziyo yakho, uKristu ugcwele enhlizweni yakho. Angeke uze udle ukudla ngaphandle kokuthi ucabange uKristu. Awukwazi ukuphuma endlini ngaphandle kokucabanga ngoKristu. Awukwazi ukuhlala phansi esihlalweni ehhovisini ngaphandle kokucabanga ngoKristu. Awukwazi ukwenza umsebenzi ngaphandle kokucabanga ngoKristu. Awukwazi ukuhamba ngaphandle kokucabanga ngoKristu. Awukwazi ukuthatha isinqumo ngaphandle kokucela uKristu. Uyamethemba uKristu, futhi uma ngabe ucabanga ukuthi okucabangayo kuhle, nalokho okucabangayo kulungile, nanendlela oyihambayo ilungile, uma ngabe uJesu ngomoya nangephimbo elincane enhlizweni yakho athi angeke uze uhambe, kufanele ungahambi, angeke uze ubuze ukuthi ngobani, umyeni usekhulumile, umyeni usekhulumile, inkosi isikhulumile, inkosi yakho isikhulumile, wazi kabanzi kunalokho engikwaziyo, futhi ngenxa yolwazi lakhe ngiyamethemba yena. Ilolo kholo isikhuluma ngayo, ukholo lokuqala, ukholo esinalo ngenkathi sifika okokuqala embusweni, ethi ukuthi bonke laba abanye abantu banokulahlwa ngoba bashiyile ukholo lwabo lokuqala. Buka u-Efesu isahluko 6, sifunda uverse 16. Kwabase-Efesu isahluko 6 uverse 16, kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa, ngaphezu kwakho konke nithathe isihlangu sokukholwa.
uma ngabe uhamba uya endaweni ejwayelekile, othize ulaphana, nothize uzoba khona laphana, nalokhuyana kukhona laphana, abantu abaningi bavele bahambe banaloko kukholwa okukhulu ukuthi usibanibani ukhona. Uma ngabe lokho okuthize kukhona, abakholwa ukuthi lo wesilisa lo wesifazane olaphana bengenzeka bangathembeki, abacabangi ngalokho ukuthi labo bantu ngiyazi ukuthi ubuthakathaka benyama bungaba khona, bangaba ngabantu noma bangaba nobugovu bokuba ngabantu, bayabathemba ukuthi abasusi ukholo lwabo, abahambi nokholo lwabo kuNkulunkulu, banokholo kubantu, banokholo kuwesifazane, banokholo kulabo bantu ababajwayele. Kodwa lokhu uNkulunkulu akushoyo ukuthi uthi ungasusi mina ufake abantu noma ngabe bawobani bangabantu. Sibonile abantwana abadumaza abazali, sibonile abazali abadumaza iy'ngane, sibabonile izihlobo, obhuti nosisi benze njani bedumazana. Kodwa oyedwa ongeke aze akulahle, owaziyo ukuthi ukholo lwakho lokuqala luqinile, uthi ngaphezu kwakho konke sithathe isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso, othize amemeze yonke imicibishelo evuthayo yomubi. Ubaba nomama, kulabo asebonomama nobaba, bangaba bahle, bangaba nentokozo, bangamangalisa, bangabonelela yonke into ohlale uyifuna. Kodwa uyazi yini, uma ngabe ungenababa, ungenasisi, unokholo kuye, angeke uze kucime yonke imicibisholo evuthayo. Uyedwa umuntu, uyedwa umyeni, uyedwa umyeni, uyedwa uNkulunkulu, igama lakhe nguJesu, ukholo kuye kuzocisha yonke imicibisholo yomubi. Kanjalo-ke iphutha elikhulu kithina ukuthi sincika kakhulu enyameni, ebantwini, kwabesilisa nabesifazane, futhi ngenxa yezithembiso ezinhle abasithembisa zona, kodwa abakwazi ukuzenza zonke. Uma ngabe bethatha inhliziyo yakho beyisusa kuKristu ukuthi awusenalo ukholo lokuqala obunalo kuKristu, awusenalo lolo kholo lokuqala, manje uzofika esigabeni lapho bezokudumaza khona, kodwa uKristu angeke aze akudumaze, angeke aze akudumaze. Ngesinye isikhathi uyazi siye sicabange ukuthi sinomuzwa wedwa. Uyazi ukuthi ucabanga ukuthi unomuzwa wedwa ingoba sitshela umqondo wethu ukuthi sinomuzwa wedwa, sincika kakhulu enyameni. Uma ngabe leyo nyama ingasekho, siba nomuzwa wedwa. UKristu ukhona, uthi angeke ngikushiye, angeke ngikulahle, kodwa sinomuzwa wedwa, asimboni yena ukuthi ukhona. Uthi ngizothumela umduduzi kuwe, unawe uyakuba kuwe ingunaphakade, kodwa silosiba nomuzwa wedwa. Ngisho noMoya Engcwele ekhona asimazi yena. UJesu uthi yena onezwi lami futhi alalele izwi lami uyena ongithandayo, na mina noBaba sizofika simenze noma sihlale kuye. Kodwa silokhu sithi sinomuzwa wedwa, sinomuzwa ngedwa. Ngobani na? Asinakho ukwethemba, ukholo, isibindi kuBaba, neNdodana, noMoya Oyingcwele, njengoba
sinakho emntwini kuwesifazane nowesilisa. Yebo, bukhona ubudlelwane, kodwa ubudlelwane akufanele buxoshe uNkulunkulu empilweni yakho, buxoshe uKristu empilweni yakho, buxoshe uMoya Ingcwele empilweni yakho. Ubaba nendodana noMoya Ingcwele buhlale kanye nawe, angeke uzube nomuzwa wedwa, angeke ngize ngibe nomuzwa ngedwa. Siyakubonga ukuhlangana komyeni nonkosikazi, ukuhlangana kwabantwana nabazali, kodwa kufanele kusunduze uNkulunkulu. Uma ngabe kwenze njalo, silahlekelwe uthando lwethu lokuqala. Khumbula ngenkathi uzinikela ngosuku lokuqala, nomngani wakho wokuqala azange atuse ukuzalwa kwakho kabusha. Naloyo osondelene nawe kakhulu akazange aqonde ukuzalwa kwakho kabusha. Yonke impilo yakho ngaphambi kwalokho wancika kuye, wazalwa kabusha. Injabulo yokuzalwa kabusha, ukujabula kokuzalwa kabusha kwakukhulu ukuthi noma labo bantu wawungacabangi ukuthi ungaphila ngaphandle kwabo, ngenkathi bekudumaza bethi uma ngabe uhamba ngaleyo ndlela yakho yokukholwa siyahlukana nawe. Awuzange ube nomzwa wedwa, wafunda iBhayibheli, wacula esihlabelelweni samahubo, wabamba izithembiso zikaNkulunkulu, wajabula ngoba wawuthembe uNkulunkulu, wawunokholo lokuqala. Kodwa manje ukwehlukana okuncane, umuntu uyakuthukathelela othize, uthi uthatha lento kakhulu, usulalela kakhulu, usuthembeke kakhulu. Uma ngabe unjalo, ungangibali empilweni yakho, bese uyaqala uba nomuzwa wedwa, uqale uzizwe ulahliwe, bese uyakubona uyobancenga ukuthi ungakwenzi lokho, niyangibulala. Uma ngabe ungishiya ngenxa yosiqiniseko sami kuNkulunkulu, ngingafa ngenxa yokulahleka kwengqondo yami. Uma ngabe unokholo lokuqala kuNkulunkulu, akunandaba. Lolo kholo lokuqala luzokuxhumanisa, lolo kholo lokuqala lizokuhlanganisa. Uzoba noNkulunkulu futhi uzogcineka ujabulile, uthokozile ngoba uNkulunkulu ungumelusi wakho. Angeke uze ube nomzwa wedwa, ngithi angeke uze ube nomuzwa ngedwa. Ilowo muzwa ngedwa osenza ukuthi sincetheze, uthathe lesi sinqumo kulesi sixazululo sokugcina kule nkonzo. Kodwa ngenkathi uqhubeka ufeza isivumelwano sesinqumo sakho, abantu ababona lokho bathi, yini lokho? Asikujwayele lokho okwenzayo. Yini ozama ukuyenza? Sinqumo sini leso senzayo? Besisenkonzweni ndawonye sizwe konke okushoyo. Yini inkinga yakho? Uyazi, uma ngabe sebeqala bezwa uba nomzwa ngedwa, bazongishiya, angeke basondelane nami. Ilo muzwa ngedwa okwenza ukuthi uncetheze, okwenza ukuthi uthi uma ngabe isinqumo sami, uma ukuzinikela kwami, uma ukunikela kwami kuKristu, uma ukuzinikela kwami ngokuphelele kuKristu kuzokwenza ukuthi ngihlukane nami, ngihlukane nabangani bami, ngizizwe ngingedwa, ngilahliwe, ngiyaguquka, ngiyanikela. Bengicabanga ukuthi ngizinikela kuNkulunkulu, kodwa manje ngiyazinikela kubo. Angeke uze uzinikele ukuqinisekisa kwakho, angeke uze ulahle ukuqinisekisa kwakho. KumaHebheru isahluko 10, masisondele ngenhliziyo ephelele ngokukholwa okuqinile, ukholo lwethu lokuqala lolo alifunayo, hhayi ukholo oluncane. Ukholo oluncane luzoba
nokuxhumana okuncane. Ukuxhumana okuncane angeke kulethe ukukhanya okukhulu. Ukuxhumana okuncane angeke kuze kuvuse ucingo lwakho. Ukuxhumana kwakho angeke kuze kuvuse leyo friji. Ufana nomuntu ongenakuxhumana. Uma ngabe unokuxhumana okuncane, unokholo oluncane noNkulunkulu, yonke inhliziyo yakho ayikho lapho, wonke umqondo wakho awukho lapho, ukuxhumana okuncane angeke uze ubone ukugcwala komusa kaNkulunkulu nokubonelela kaNkulunkulu ngendlela ofanele ukubone ngakho. Masisondele ngenhliziyo ephelele, ngesiqiniseko sokukholwa esiphelele, siney'nhliziyo zethu yini unembeza omubi. Uyazi unembeza ophokophele, ongancikile ezwini likaNkulunkulu elihlanziwe, unembeza okhuthazwa ukhuluma nokukhuluma kwabantu. Uma ngabe wenza into elungile futhi uholwa ngumoya kaNkulunkulu futhi uzwa isahluko nevesi ngokwenza kwakho, kodwa ngoba abantu abakuzungesile bakhuthaza unembeza wakho ngaphezu kwezwi likaNkulunkulu, uzoba nonembeza omubi. Uthatha isinqumo esifanele, uzoba nokulahlwa. Uhamba ngendlela efanele, kodwa othize akubone ebese eyakuthukuthelela, angeke awukhoni ukubekezelela lokho, awukwazi ukumelana nalokho. Othize uyakubheka ngenkathi uhamba ngokukholwa, hhayi ngokubona, uhamba ngezwi likaNkulunkulu, ebese lomlisa akakhulumi ngisho ukukhuluma, ebese eyakubheka kanjena, kuthumela umcibisholo enhlizweni yakho, ukudideka kufike, ngabe ngilungile, ngabe ngenza kahle, bengicabanga ukuthi ngenza kahle, ngiyakhuleka, ngaholwa uNkulunkulu ukuba ngithathe lesi sinqumo, kodwa lona akangijabulele noma akajabule, kodwa lona akathokozeli isinqumo sami, ngoba kuya ngqo kunembeza wakho. Unembeza wakho usuhlaselwe imibono yabantu, unembezwa wakho awusamile ezwini likaNkulunkulu kuphela. Ungumuntu ongathathi isinqumo, ngowesifazane ongakwazi ukuzimela, awukwazi ukuma uqine, awukwazi ukuthi uthi ilapho ngima khona. Uma ngabe ukuhlushwa okuncane nokubuyisela okubi okuncane kuleso sinqumo osithathile, unembeza wakho uyaqala uyashwabana, ngenxa yokuthi awunakho ukwethemba nokukholwa okuphelele kuKristu, umbusi, inkosi, umyeni. Ukukholwa kwakho kusezandleni zenyama. Siyabathanda abantu, kodwa asilahli, asinikeli imiphefumulo yethu ukubona. Siyababonga abantu, baningi abantu abahle, sonke singabantwana bakaNkulunkulu, sibahle, singabantu abahle. Singasho nokuthi singaphila kanjani ngaphandle kwabo, kodwa noma bebahle labo bantu, asinikeli ingunaphakade lethu ezandleni zalowo muntu. Yingakho kuthiwa manje asibe nonembeza wethu uhlanziwe ngamanzi acwebileyo. Buka uvesi 23. Masibambisise isivumo sokuthemba kwethu. Lokhu ufikile kule nkonzo. uNkulunkulu uyakuhola ekujuleni kokukholwa, ekukholweni okuphezulu. Ukhalile, wakhala, wakhuleka, wamemeza, wathi, Nkosi, kukhona ibanga, isigaba esikhulu. Ngiyakubonga ukuthi ungilethe kule nkonzo manje. Ngizophuma lana kule ndawo ngamandla aqinile,
makwenzeke empilweni yakho ngegama likaJesu manje. Masibambisise kakhulu isivumo sethu ngaphandle kokuxeka ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. uNkulunkulu ngeke aze akulahle. Uthembekile. Uma ngabe uwedwa uthembekile, angeke uze ube nomuzwa wedwa. Angeke uze ucabange ukuthi uKristu akaphelele. Angeke uze ucabange ukuthi uKristu akaphelele. Uzoba ngophelele kuwe nsuku zonke zokuphila kwakho ngegama likaJesu. Iphuzu lesibili, ukubuyisa uthando lokuqala lomlobokazi olindile. Ukubuyisa uthando lokuqala lomlobokazi olindile. Singabalobokazi, singabantwana bakaNkulunkulu, silindele ukubuya kwakhe. Uyasitshela kwabaseThesalonika bokuqala isahluko 1, kwabaseThesalonika bokuqala sifunda uvesi 9, ngokuba bona basikhombisa ukuthi inhloboni yokungena kwethu kinina nokuthi naphendukela kanjani kuNkulunkulu nishiya izithombe ukuba nikhonze uNkulunkulu ophilayo. Buka uvesi 10. Nilindele indodana yakhe ivela ezulwini. Ungumyeni, thina singumlobokazi, uyile ezweni elikude ukuba ayolanda umbuso. Manje silinde yena. Singabalobokazi abalindile. Alivusile uKristu, ungumyeni, usivusile kufeni. uJesu osihlangulisa olakeni olizayo. Cabanga ngalokhu uKristu akwenzile ukuba sihlenge olakeni oluzayo. Ikuphi lokho? Esihogweni, kwingunaphakade lokuhlupheka. Ngisho noma ngabe akenzi lutho olunye ngaphandle kokuthi amagama ethu manje abhaliwe encwadini yokuphila, futhi ulungisa indawo, silungiselela indawo ezulwini, futhi usesisusile olakeni oluzayo, wasihlenga. Manje siyazi ukuthi amasango eHadesi asevaliwe, futhi angeke sisangena esihogweni. Manje usubuyile lana ngaseceleni komfula. Ngoba ngikutshelile ngaphambilini, ngiyakutshela manje, faka amanethi enu lana nakhona ukuthi nithole inyama. Ngabe niyangithanda yini ngaphezu kwalokho? Ngabe niyangithanda yini ngaphezu komhlaba? Ngabe niyangithanda yini ngaphezu kwempahla? Utholile iziqu, siyambonga uNkulunkulu. Wenze iziqu ey'nkulu, siyambonga uNkulunkulu. Kodwa manje wonke umuntu ombonayo ngibeke njengophawu phezu kwenhliziyo yakho, njengophawu phezu kwesandla sakho, ngokuba uthando luqinile ngisho kunokufa. Ebese yaqhubeka ethi, amalahle omlilo anokushisa okukhulu. Amanzi amaningi angeke aze alucima lolo thando. Amanzi amaningi angeke alicima lolo thando. Amanzi amaningi ngeke alicima uthando. Uma ngabe uthanda othize, indlu ayibi kude. Uma ngabe uthanda othize, isixuku nokuvimbeka endleleni akukuvimbi ukuba uye kubo. Noma ngabe yiphi inkinga, noma ngabe ibuphi ubunzima, lowo muntu omthandayo, lowo mlisa uhambe ngaleyo ndlela wabheka ukuthi yini eyenzekile, uhlale ukholwa ukuthi ngeke kwenzeke kuwe, ngoba kufanele ufike kuye. Mhlampe nisekuthokozeni siye kwi-Bible study.
Uyakhumbula uma ngabe ushadile ayikho into ezokuhlukanisa noKristu. Uma ngabe simthanda, uma ngabe simbonga, uma ngabe sibambelela kuye, uma ngabe simthanda ngaphezu kwayo wonke umuntu emhlabeni, simthanda ngaphezu kwayo yonke emhlabeni, ayikho into ezosihlukanisa noNkulunkulu. Buka uJohane wokuqala isahluko 4. uJohane wokuqala isahluko 4 uverse 19. uJohane wokuqala isahluko 4 verse 19. Siyamthanda kumahubo isahluko 110 ngifunda uverse 1. Inkosi ithi kwinkosi yami, hlala phansi ngakwesokunene sami, ngize ngenze izitha zakho isinabelo sezinyawo zakho. Inkosi iyakuthumela, intonga yamandla akho iphuma eSiyoni. Busa phakathi kwezitha zakho. Buka uverse 3. Abantu bakho bayakuvuma ngosuku lwamandla akho. Ngabe bakhona yini abantu bakaNkulunkulu namhlanje? Abantwana bakaNkulunkulu lapha namhlanje? Abantu bakaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu bayakuzimisela ngosuku lwamandla akhe. Usuku lolu lwamandla kaNkulunkulu. Lawo mandla azokuphulukisa, lawo mandla azokuhlenga, lawo mandla azokuphakamisa, lawo mandla azokuphakamisa, lawo mandla azosunduza zonke izintaba empilweni yakho. Uma ngabe lolu kuwusuku lwamandla akhe, futhi siyabantu abathola amandla kaNkulunkulu, ngiyajabula kanye nawe. Lolu usuku lwamandla phezu kweyakho impilo. Uzocaca izintaba, uzowela imifula, uzovangela amandla kaNkulunkulu azosebenza ngesimanga phezu kweyakho impilo. USathane uzokubona abaleka, amadimoni azokubona abaleka, imoya emibi mangabe ibona igama lakho exhumene negama likaJesu azovela athathe ikhali abaleke. Uqinile, ngithi uqinile. Lelu usuku lwamandla akhe, nabantu bakaNkulunkulu bayakuvuma. Ngabe ngiyavuma? Ngithi ngabe uyavuma? Okuthize kumele wena. Buka u-Isaya isahluko 1. u-Isaya isahluko 1 ngifunda uverse 19. Uma ngabe nifisa futhi nilalela, niyakudla okuhle kwezwe, okuhle kwalelizwe okwakho, okuhle kwalelizwe kwempumelelo kungokwakho, okuhle noma isikhundla esihle kuleli bandla singesakho, ithuba elihle empilweni lingelakho. Uma ngabe nifuna futhi nilalela, lela kusisa isikhathi sokulala, isikhathi sokuba uvuke uzimisele. Ngabe ukhona yini ozimisele njengoba ngizimisele, ezimisele njengoba ngizimisele, ngizimisele ukuba ngigijime, ngizimisele ukuba ngivangele othize lapho, ngizimisele ukuba ngibonelele izidingo zebandla. Ukhona othize, ngizimisele ukuba ngikhokhe umnikelo. Ngabe ukhona unjalo, ngizimisele ukuba ngizithenge, ngizidayise, ngizidangayisele ukusabalalisa izwi likaNkulunkulu. Obhuti anosisi abazimisele mabasukume. Yingani kufanele ngingabaze uNkulunkulu ngokukholwa? Ngokukholwa okunganyakazi, ukukholwa kokuqala, ukukholwa kokuqala, uthando lokuqala, simthanda yena.
ngenhliziyo yethu yonke, ngomphefumulo wethu wonke, ngamandla ethu wonke, ngethalente lethu lonke, ngengqondo yethu yonke, nangamandla ethu wonke. Okuhle kwezwe kuzojula enhlizweni zethu. Nayo yonke into ofanele ube nayo. Uthanda uNkulunkulu, uyakholwa uNkulunkulu, ufuna ukumsebenzela ngamandla akho wonke. Ayikho into enhle ezobanjwa ibanjelwe wena. Uzokunakekela. Nabantu bezwe bazoba nomona ngenxa yakho. Ngabe ukhona yini lapho othanda uNkulunkulu ukuphi? Onokholo kuNkulunkulu, ukholo lokuqala ukuphi? Onentshisekelo, ozimisele ukukhonza nokusebenza Baba. Siyakubonga namhlanje. Siza ukuba sizovuselela ukukholwa kwethu, nothando lwethu, nokukhuthala kwethu, nokuzimisela kwethu. E-altari lomkhuleko siyacela Nkosi, mukela yonke into esize ukuyinikela ngegama likaJesu. Manje Nkosi, sizogijima siye kuyo yonke indawo ngenxa yakho. Sizokwenza umsebenzi wakho. Sizobonakalisa uthando olubonakalayo kuwe ngegama likaJesu. Njengoba uthembisile okuhle kukaNkulunkulu ezweni labaphilayo, ngiyakhuleka Nkosi, yonke inhliziyo, yonke indlu, wonke umndeni uzogcwaliswa kuze kuchichime ngegama likaJesu. Impilo yokukhonza uNkulunkulu, amandla okukhonza uNkulunkulu, amandla okukhonza uNkulunkulu, kumukele ngegama likaJesu. Sonke isidingo sempilo yakho sibonelelwe. Yonke intaba empilweni yakho isunduziwe. Noma ngabe yini ezakuvimba ukuphumelela kwakho, noma izovimba wena Nkosi, isuse ngegama likaJesu. Abantu bakho angeke baze baphelelwe ngamandla. Abantu bakho ngeke babe buthakathaka. Wonke umuntu uzofinyelela enyakeni omusha ngamandla amasha. Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi izinto ezinkulu, izinto ezimangazayo, izinto ezingabaleki zizoba ngezethu ngegama likaJesu. Sisize Nkosi ukuba sigcine ukholo lokuqala, sigcine uthando lokuqala, sigcine nokuzimisela kwethu. Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi empilweni yami ngizobona wonke babantu bakho entabeni yokuphumelela. Noma ngabe yini ebenzile ukuthi babe phansi, wonke umuntu, noma ngabe yini Nkosi, basuse kulelo godi. Phakamisa wonke umuntu, phakamisa wonke umuntu, phakamisa wonke umuntu entabeni yokuphumelela. Uzojabula empilweni yakho yokuphila. Kuqinisekise Nkosi kuyo yonke impilo. Ngegama likaJesu siyakhuleka.